Uyabona iLuxid idwebela uV inkampani zaseGermany enjenge-Mercedes-Benz futhi ineklasi indlela eyenza ngayo. Kwi-Beijing Auto Show yethula ubuthethe bebhasi layo eliyi-7-seater abalibiza nge-V9. ILuxid, le inkampani yaseChina eyakhiwe ngokuhlanganyela iHuawei neChery ngaphansi kwe-Harmony Intelligent Mobility Alliance. Yinde-ke i-V9 le kune-V-Class yaka-Mercedes-Benz njengoba yona iwu-5,359 mm. Lokho-ke kuyenza ukuthi ibe ubukhosi kakhulu ngaphakathi. Iy'hlalo ziyisikhumba, uyakwazi ukuyilalisa, ziyakumasaja, uyakwazi ukuyishisisa noma uyibandise kukuwena nje. Uma ufuna ukuyiphendula futhi uciphaza ibhathini bese ibheka emuva. Phezulu kune-screen sokubuka i-TV, kunamatafula okubeka izinto, ungabeka ifoni noma i-tablet uma uthanda, iphinde ibe nefriji futhi la ngaphakathi. Uma ningafuni ukubonakala ngaphakathi, niyakwazi ukudimisa amawindi bese abangaphandle benganiboni. Ngaphambili akuma-screen kuyafiwa, khona asuka ngala ngasehlangothini lomgibeli azayoshaya ngala ngakumshayeli kwi-digital instrument cluster. ILuxid le bathi ihamba ngenjini kagesi kodwa iphinde ibe neka-petrol esebenza uku-charge-a ibhetri njengoba i-range extender electric vehicle. Bathi uma kugcwele ungahamba 1250 kilometers. Ucabangani? Uma ingafika la eMzansi ingashisa ikhotha iLuxid V9.